Shosho yimina mfethu. Imali. Lala phansi imali wena ungangibheki manje wenzani? Unamehlo yonke indawo indawo. Kwenzakalani lapha? Se ikaze yenzeka le nto le. Awungazi, angikwazi sizwana. Hayi shosho khuleka ngikala kahle. So vaya. Ah, sibabheke abafana bezidakamizwa. Sekusho yena lo muntu lo. Ya yena lo kade ethenga ama-drugs apha kulo mfana. Sabeni bengani ukuthi nga-cross away bese sithi ngifike la le mina ngiyadayisa wena uyathenga. Hhayi-ke lo suyenza. Ayikho personal thing. Befuna imali mina ngifuna ama-ayisi. Lo muntu into eqondile yena. Bangithola idileshi bengengiyeke. Oh, kusho ukuthi le ntwana le idayisa ngemali encane. Yazi kusho ukuthini lokho? Iyangwisa. Okusho ukuthi mina kumele ngimise kuqala forever. Pho mina ngifunani? Ngizomtshela ukuthi uhlalaphi. Ayiyeke ngimazi bangidedelile. Ngisabela yakho into ofuna ukuyisho. Angimazi into ukuthi uhlalaphi. Kodwa khona engangisiza ngayo. Mlalele. Nginenamba yakhe esixhumana ngayo. Inamba yakhe. Ngiseyiva ngobani? Uqinisa. Qiniso. Qiniso best dealer ngithesta mfanami. Ikona kodwa-ke lo engikwaziyo ngidedeleni mina ngami. Ngikudedele. Akho ayikho phela isidingo esingenza lokuthi ngikudedele. Phela wena uselona customer lami elethembekile. Asisekho isidingo sokuthi uqhubeke uphile la ngaphandle. Awuboni kanjalo? Akusheshe akusheshe phela la madoda akusheshe la madoda ngaze kuse la Sebenza, sengaze kube nalomuntu phela madoda akusheshe la. Sebenza James. Hello Bamba isibhamu. Kapteni. Okay, umshana staff mfuthu. Angikuzwa. Uyathenga kanti noma cha uthini nawe kahle. Yena mfana omncane cabanga ukuthi wena ubani wena. Cabanga ukuthi ubani wahamba. Ngizokuphashisa mina nomfana omncane yazi. Uthi kwethi eh? Akekho okodlulisa umqhafazo la ngaphandle kwami nekasi. Ini? Ngakho-ke kuzomele libhizinisi lakho liphele. Oh sengiyabona uwe lokuza uma ngisukela but ngithi ngiyadayisa. Leyo kusayi-test yokuqala uma uqhubeka mfanami. Hawu kodwa kusheshe. Usiyaflopa wena mfethu. Ungasho sina duyisho le. Yodini ngatsheli nathi ke. Angazongidala ngithanda indaba wena. Bokude kabi bongayizwa le nto. Ah, bese vela yikho lento duyisho le. Akazi ukuthi ngiyathini. Ngiboza kuthina nasekufunza ukushela. Angizongijwayela. Uvele usho nje nake wena. Cha uyahlanya nje vele. Uvele uzenza impethu ihlathi baba wazathina sekufunza. Okay ke siyabonga. Ngifundise. Uyazi uzoma lapho. Mina ngiziza la kuwena. Kuzoba ngathi uyithengile. Awudayiwe. Oh, mfethu, it's just like ngeke ngishare phone like and stuff. It's not like into yangempela and stuff. Mfethu indaba zodebhenjene ngingeni lento leya. Sami social ngitshela ngalesipane sobe ngikhuluma ngaso. Uyaphetha wena. Futhi siphi iskin sami ngangishisela kabi. Le chairs lami, nawathatha chairs lami. Sure Sparks. Bakhona. Alright sese kufica lapho. Thini manje kapteni? Awuphethe ukuthi Sparks lamadida lawa khona lapha siwafica khona sambeni. Sikhaya. Sparks. Yo, bakhona labafana la ngaphakathi. Shosho Bakhona vele la ngaphakathi fethu. Khona omunye umfana abahamba naye. Hamba naye. Ya. Uzofa naye. Siyangena la ngaphakathi. Siyangena siyaphuma madoda. Correct. Okay. Ngicela. Start. Captain 2K 6. Ngitshela lapho wena mfethu ungalo sokuthuka la ububa idanono nje la. Hayi baba, baba, bayidanono. Mfethu ithi intombi. Imayisheshayo ke njalo le. Uyazi ngayo ngithi mayisheshayo izani na. Ye baba, ungabi sosigebengu. Angijwayele lapha ngibheka ngifana isigebengu. Asazi phela. Ihlathi. Mfethu uyawazi umqhafana. Hayi, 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 ngayazi nje lento leyo. Mina nayo ingane ezincane, ngisho amantombazane ntwana. Ngiyayazi into leyo. Nalomjito oyidayisayo futhi iyamosha. So nje ngiyayazi into leyo. Okokuqala ke ayibhenyu iyadliwa. Okwesibili ke awaneli manje mfethu umuntu asawazi ukuxoxa kahle nje in private. In private. Sazi isiNgisi. Ingoba ngizwa mina ukuthi khona abantu abangqongqozayo. Ebalandele mani wena. Asheshe wena sathile abafana abantu bano. Eh labafana benza manje ngababamba labafana manje asuka manje. Se. Indoda bese kuzalana. Siyasukela. Sengisho ukuthi basukelelani labantu. Mfethu into ebengizama ukutshela yona wena. Dayisa umqhafana. Ini? Mfethu dayisa umqhafana manje nalomjida mfethu ufuna ungiqeda ufuna udayisa yena. Ngisho uyena nje. Asangana mina mfethu kuzo zonke into ongazenza ngadayisa umqhafazo mfethu. Mina mfethu angifani nawe mfethu nawe yonke imali kimi mina mfethu ngiyayidinga le mali ayikho into engayenza. Manje ngizokwenza kanjani? Angazi. Ezinomjito engimaziyo mfethu la oyidayisa umqhafazo ngicabanga ukuthi ngasisiza. Wena wazi umjida udayisa umqhafazo? Ey mfethu ngangiyidla le sharks le mfethu. Ey ngayiyeka nangenhlanhla mfethu. Ingakho ngasayifuni lento le. Wena ubhema Ave lalela mfethu sami sofana nomjito lo mfethu. Yo ngibuza imibuzo eminingi. Hey, these are fire mfethu. Hey, amandla. Hey, mfethu. Hey. That's all mfethu. Hey, that's dinga uncedo lakho la mfethu. Ayisini madoda. Ithi akusiwena umjita odlisa umqhafazo. Madida ngiyazi ngihlangana lento nawe sikuthi yazi ngihlangana lento. Mfethu, I know mfethu. Manje phela umjita bedlulisa umqhafazo. Animazi umjita ukapteni. Mfethu yazi yona nkinga leyo mfethu. Lo mjita ngithumele ngabantu bakhe kanjani izolo mfethu sathi ngiyadlulisa. Umanje namhlanje ufika lapha ekhaya babhubhisa ngesibhamu mfethu kwashona nesistela kanjani. Manje usibona nje mfethu sesisukule kabi ngesibhamu. Mfethu manje mfethu awungiyokwazi ukusiza mfethu like wena wathi mfethu umjita engimaziyo kulezi zinto lezi mfethu. Usiza kanjani lo ungasiza ngayo? Noma ingane mfethu noma isibhamu mfethu mawunaso noma ingane mfethu ingasiza kulo mjita lo. Madida, ngathi ngathi yakani lo kudayisa umqhafazo. Nami ngisekho nami ngakhishwa yena lo mjita lo. Angithi sawena kanjani manje? Guys, sasibathatha kahle kahle. Kwakuusigora kumzamo. Usigora bamgqashula. Yena mjita lo mzamo bamgqashula kwasala mina ngedwa. Lo mzamo bamgqashula. Ya ugqashula lo mzamo baba ngicanga usolod. Amaphoyisa lokhu yale nale nale. Phuma lapho mjita mina ngisekho la. Mfethu angazi noma ngizwanga yini mangithi bebezama ukusibulala. Umjita ngibona mina usafuna ngeke mfethu sengifuna ngifile Ayikho mfethu ongasiza ngayo mfethu phela ngazi wena kulo mkhakha mfethu. Mjita mina ngeke ngikwazi ukunisiza. Amanje wena mfethu uzoyeka umuntu amushe ibhizinisi lakho bese abulala nabantu akho uphushe nabo mfethu. Angifuni ukufa mina. Ayikho into esizele la mfethu asizifake mfethu. Sizofine sami. Ngiyazofuna amajita la. Hayi madoda, hayi madoda, ngithini? Sparks, Live, ngithini? Sandile, uphi lo mfana? Kodwa abafana babaleka nje nesibali bahlalayo. Angizwa bafana bami sathanda ukuphila. Yebo, He? Oh, usho ukuthi anizishanga khona kule nyanga. asayishaya. Pho uphi lo mfana? Ihlelo mfana oyedwa nje Sparks. Hayi bafika mina pho. Yile abafana kuthiwa bahubha nomfana nje ngeke mina ngicapable ukuthi ngidubule umuntu uma evele umuntu ome endleleni yami ngiyamshaya. Laba izilima lezi-ke abafana laba baqashe imfundo amakhwele ba weak weak. Yaqinisile bafana bami ni weak. Ya mina ngibona nokuthi bavele bangatholi imali-ke kulokhu. Bakhuluma Akwazi ngisho le nto leyo. mina-ke ngisho noma yini engithanda ukuyiza. Hey Sandile, thatha imvume usiphazamise la sikhuluma. Axeke kakhulu. Oh wena ukuthi uyadelela, lilokuthi nenza ukuthi ngihlelo lo mfana oyedwa nje la. Washo ngathi wena kapteni wawungekho kade bebaleka. Uthini? Hayi la bafana sebekhuluma nawe kanje. Hayi ngiyaxolisa. Ngixolisana. Hayi ngiyaxolisa kapteni. Ngiyamyeka. Ngizomyeka nje lo mfana lento ezokwenzeka la ukuthi nilande lo mfana lo ephile. Ayenzeke-ke loo nto madoda, hambani la. Wena zini? Hayi la bafana bakho tamatisi kakhulu ngiyakutshela kumele ubabheke. Sparks nje sibasigolozela manje sibabheke. Yo. Nakulenza lapho nje phansi. Ndoda. Hlehla. Hlehla. Hayibo. Hlehla. Hayi ayi oya. Wena lo mjita lo udayisa umqhafazo. Kahle manani aphansi. Engifini bethu engifini bethu ngethengisa namhlanje usuku lwakho lokugcina ngexolisa into lalela ngizokwenza ngikushone njengamanje. Wambambe la sandile sandile. Uba uzokhusheka. Mina ophethe le mic, ngakho ke uzolalela mina. Athi ngesuka. Hey, wenzani? Yeka loo nto leyo. Mfana ngingafuni afe la. Siyafuna ukwenza isibonelo ngayo le round kube ngathi sebengikhohlile. Ngabe ngiyaqeda ngayo. Ima, kusazomele ngicabangisise ngalo mfana ukuthi ngimenzani. Nina nobabili sisalanda nigade le ntwana. Nenze sure. Akade wena. So mina mfethu. Mfethu basazongitshela ngalo shit wakho mfethu ngithi bese ngijahile mina. Hayi mfethu uza ukuthi ngisaqhuba nalo plan wenu mina ningibale madoda ngikhona ngiphakathi. Wena futhi Sure. Yebo thithi nesibhamu ndilapha e-ofisini nginawo plan ongena la madoda mina. Yo yazi ngisase ngekhaya ngiphuthume manje khona into engiyoyenza yazi. Sure. So bayangixhama. Mina mjita kubo gift mfethu lo. Ba gift. Lo mjita sebenza nokapteni. Oh, Into zomesele ukuthi lento lesi sathe video. Into iyona nje songena ngayo lamajita. yeah sure wenze njalo manje. Kuse. Uzophela thina namfana. Awenze njalo kusheshe. Yeah, kuqala manje. Afuna ukubulala. Cela mfethu, cela ngibulala. Ya wathi ngisendele lentwana le. Yeah, wenze njalo. Yeah, kuqala manje. Afuna ukubulala. Cela mfethu, cela ngibulala. Hayi manje. Ye baba, hey. Ye wena. Ngibukani futhi yazini isifake manje. Yeke kusiza usungayiki nomngane wakho ozokulanda fresh. Ya futhi sokubamba lo mfana. Yazini asifake. Into izosiza la. Umjeje seyibonile le video lezo ufuna ukuza la. Uzomesicasha. Yeah, sure. Futhi yazini ngixesha kanjani mina ngizovela. Sure. Phansi, hey, phansi. Shiya phansi. Shiya. Eguqa. Zithini manje madoda? Ngokusiza ukuthi uthule. Khuluma thina manje. Ya, ngifuna ukutshela ukuthi uba ukhapiteni futhi hlala lapho uba ulala kaskili. Into ebalulekile ukuthi singamhlasela kanjani lo muntu. Angeke ngikwazi ukuphendula umbuzo engangingedwa. Noma singakuthumela lakho qanyawo nje manje. Awubalake lona. Okay madoda, okay. Ya. Ikhona into enginganisiza ngayo. Khuluma. Nginganisiza ngokuthi nginitshontshele imali yakapteni. Ubani indaba nemali? Nongendaba nemali ngamgqashula lo. Imali, imali engakanani le? 19K. Shit. Futhi yabo le mali ngingamsiza futhi lutho umjini iqiniso. Okay, ithini plan? Ngizotshontsha ikhadi lasebhenki vele iphini sengiyayazi. Mase ngiyahamba ngiyikhipha le mali mase siyahlukaniselana. Qini, hlasela lo ba. Oh, jaso sasa yonke lo mali le. Awungeke madoda. Uyakhona usayini? Wazakhona intwana yakho siyibambile. Bazama usidouble cross mfana wami. Eh, saqeda le ntwana yakho. Sasa lesibhamu. Sukuma. Kuphela le time sami. Mnike. Namthemba nomjita mfethu. Hawu, uzama usidouble cross mfethu siyibambile intwana yakho. Akuyikho okunye. Uzama usidouble cross mfana wami. Seqeda intwana yakho. Futhi yazini, nginika usuku la kusasa ukuthi ubusuyenzile into le. Or else phelile ngawo mfana wami, yes? Ngithi yezwa yini? Oh. Awuhambe mfana, shesa umoya. Hamba, useke. Manje awusho. Namthemba nomjita. Mfethu, ngiza noma yini ukuze sithole umjide lo. Yabo lo uzomele ayenze into le. Umntwana wakhe izahamba. Hayi, mawusho. Hayi, azikazi. Yazi, isikhathi sonke sizifake nazi manje, sizifake. Ba kapteni plan kumenzani lo mfana? Eyi angazi nami ukuthi lo mjita kumele ngimenze njani kodwa ngifuna ukwenza isihluku nje ngayo. Yazini sivele simdubule bese somlingisela ngasesontweni. Hhayi nawe Sparks engathi usenanhliziyo nje sofuna ukuhlukumeza amakholwa nje futhi. Hayi bangithi wena wathi ufuna ukwenza isibonelo ngayo lo mfana. Ya phela kodwa ngathi kulaba bafana abazenza inkinga. Then you sure ukuthi ufuna ukwenzani? Nami angazi nje ngisahlanganisa. Hayi bakuyena uGift loya. Yena ngempela mfethu. Umnomesi. Ye wena Gift ozala. Yazi watotoba. Welapho wena. Udelele umfana wakho. Angisho ukuthi kadeni le ntwana lapha. Hayi shi. Hayi bengibona sesibonelo ngaye. Wenzani ndoda? Kunjani makunje? Ekuseni lethi sibhamu wena. Ngisiphethe isibhamu mina. Okay, lethi ikhadi lasebhenki. Ini? Ikhadi lasebhenki. Hey, ingalingeni kahle. Khuza labafana bakho. Ndabalekela nje kodwa. Hello? Madoda nilayo? Yasho ngiyakubona. Nilaphi pho? Shopha sikhaya mfethu indoda la ngicela usizo leni la madoda yabona nje amadoda kushubile la madoda nani niyazi nje khaya nezibhamu la madoda. All right, siza manje. Sure. Mfethu ukapteni. Mfethu udinga usizo lwethu. Mfethu usukapteni khona amajita amhlaselayo njengamanje. Asho ungiqede indaba enhlaba. Hayibo. Into enje kanini le? Into enza manje. Hayibo. Manje. Sure. We, ufuna sibulalise lapha. Khumbula mjita. Umjita wasisiza. Noma kunjalo kuyefana sofesa ife lapha. Jita, kuyafana mesigayi la kapteni usibulala yena mathuba. Hey, kodwa nami into engiyibonayo le. Wazini sifakeni khona. Hey, unilele la. Lesi sibhamu ndoda. Yabo. Hey, fusak, fusak, phansi, ngaphansi ngamadoda. Ya ndoda. Siyamhlana phela ukhohle ukuthi nguba. Hey, futsek man, futsek mina ngiphethe manje. Phetheni-ke wena, awukuphindela into eshoyo ngizwe. Eshiye phansi lesibhamu. Mangingakwenzile lokho kuzokwenzeka. Yamasha phela. Sokabe siyazi ukuthi ngidubule wena. Yena uzomdubula ke yena. Ngenilunga bafana. Yaqinisile nje isilungu. Kunjani mangije? Uthenzani wena? Awuthi angazi ukuthi wena wabulala ubhuti. Eh, shayela lesibhamu sakho khehla. Mfethu nje, mawulayo sonke lesikhathi mfethu. Ngoba sisalilo sento encane. Asina simashini la mfethu. Seyiqedile, seyiphelile lento le. Finish. Asayifunda ama drugs. Asambeni. Asambeni. Ngaba lezinja lezi.